Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. Today I want to talk about a very, very, very sensitive story that I found trending on Facebook, guys. A pastor, Cedric Zulu, shared his sad story that he was married only for 9 days and yena nonkosikazi wakhe base bayadivorce because of some reasons. He had an interview on Vuma FM with Makhumalo Mseleku explaining what really happened ngumshado wabo. But ke there is always two sides of the story. Hopefully one day the wife will share her story. Please listen to the interview and leave your comment below and share your thoughts. Till we meet again, I love you so much, guys. Bye. Let him do the talking. Cedric. Hello. Hi, Cedric. Hello, how are you? I'm very well, thank you. So, welcome to Vuma 103. Welcome to The Drive with myself, Jacinta. I now also would like to welcome Uma Khumalo from Uthando Nesthembu. Oh, wow. Yes, she's the one that's going to be talking to you about your relationship and what happened. So, over to Uma Khumalo. Cedric, sengizwile ukuthi uyaphila. Yeah, I'm looking forward ukuzwa ukuthi kwenzakaleni. Hayi, ngilalela. You can just take us through what happened. We understand you got married and how many days, Jacinta? For 9 days. 9 days. For 9 days. So leyo nto eyenzile ukuthi sonke sisikwenzekeleni. So ingakho-ke siku-invitile ukuthi wena usichazele kahle. Yonke imibuzo uzoyithola ngokwesitori ozobe usinarrathela sona. So over to you, sir. Alright, yes, I got married 2019 February 9. Same month, February 15 later, became single. During honeymoon, luckily besilapha eDurban, at one of the hotels lapha eSand. And then it happened that we azange sizwane kahle because umama was usindisiwe. Usho njalo usindisiwe. So nasifika e-hotel lapho esikhona, he gave us alcoholic beverage. And then kanti yena akafuni mina ngiphuze. So mina ngathi no ngoba bayathi abantu to the new family world. Let's do it. And then once uyakwata-ke from that day azange sakhulumisana. And then saba in an argument during the I hear course of honeymoon, myself. Whereby she told me very personal things. And then nami ngamtshela what I was feeling at the time. And then nasibuya ekhaya sathola ama-family wonke, ifamily yakhe nefamily yami ikhona. Ukusilungisa ngokulokuthi ku-honeymoon. And then a few days later everything wahamba. Yes, and I was never allowed to talk to her because of ama court case. Yes. Cedric, okay, first question. Njengomuntu osindisiwe umakoti ne? I would like to believe ukuthi na nawenza ama counseling before umshado, premarital. Yes, you did. Definitely kulawo ma counseling, I know very well that those questions ayabuzwa athi ena what is that one thing ongeke uzokwazi ukuyibekezelela and why, and if yenzeka uyokwenza kanjani. So ngifuna ukukholwa ukuthi banibuze imibuzo enjalo and I believe wa mention ukuthi utshwala ngibufuni kwa kona. You understand? So yenzeka into enjalo ne? Yeah. Ku-counseling basibuza azange sikhona ukuyithatha because they say it was close to the wedding day. So wathiwa sizoqhubeka. So yonke into ayisho azange akusho indaba yotshwala because she knew nangisamshela back last year ukuthi I'm a young man, ngiyazi-enjoyela nawe nakini. Okay, so Cedric, tell me, nkathi nisathandana ke yeka ke ukuthi kuze kufike la kuthini seniya kwi counseling ngoba senivumelene ngokushada. Before niye kwi siyashada, have you ever discussed imatter yotshwala ukuthi okay, ngiyaqoma, ngiyakuvuma, but ngilindele ukuthi njengoba sewuthi asingene emshadweni, even ungena ku relationship ungenile azi ukuthi uyaphuza ne? Yes. That's one. Wathini nkathi azi ukuthi uyaphuza? Angithi I'm also a young pastor, so wakhala lesigalo ukuthi ibandla bese lithini, etc etc. So ngase mina ngiyatshintsha-ke ngokuzitshintshela and then until ku-honeymoon reception. Oh, so you want to tell me ukuthi wena umfundisi ne? Yes. And lokho wawukwenza ubukwenza empilweni yakho, like kwinyama ne, and then usawumfundisi, kwafika la khona evuma with i-hope yokuthi uzojika, and nawe wajika ngokwakho voluntarily, wajika until this day. Kusho ukuthi yena, she knew ukuthi now you are a changed person. Lento angayifuni, ngoba ngokwami ngibuke ngathi into abenga bazi yena ukuthi awusathinti at all utshwala, okuwukuthi bewungasathinti vele. So on this day ni welcome abantu, now ama beverages anotshwala. Ngiyakholwa ukuthi kuba khona imix, kuba khona two wama beverages, kungakhona okunotshwala nokungenalo utshwala. Kodwa mhlawumbe ke, as you are saying ukuthi awufunanga ukuphoxa abantu, ngoba ibona, so kwakuyi-shot A1. Wena, you never thought ukuthi ingaphuma esandleni kangaka? I never thought. I thought ukuthi nangabakaphathekanga kahle sizohlalela siyikhulume, because ngamtshela ukuthi I just have a half glass of the welcome. But then she was Okay, so just one quick question before we close. Ubani wacela i-divorce between the two of you? I-divorce, but when she left 2 weeks later, ngathola ama-summon from emaphoyiseni nama-court order and etc. So she did all the legal stuff. Okay, when we come back, Jesse, I want ukuthi si checkisise kahle, but Cedric, ukuthi yiziphi ezinye izinto that could have Yeah, because I feel like as much as kwaba yile, kodwa it sounds like khona there should There be was more. Yeah, there was more. Okay, thank you so much, Cedric. We'll come back. Let's quickly go to the police here with the sports. Guys, this Cedric guy, a young pastor, he used to drink occasionally, uyibiza ngokuthi enjoy ne, and washela lo sisi, wamvuma, bavumelana ukuthi no, siyathandana. After that they decided to get married, and usisi once mentioned ukuthi akalithandi utshwala while they were still dating, and then emva kwalokho badate ke, ubhuti decided to change. Akafoswanga usisi, but voluntarily wavuma ukuthi no, yazi ngiyayeka utshwala so that into yami ihambe kahle. They planned umshado, kwafika ekutheni bashade. On the day of a wedding, kwi-honeymoon, right, mabeya kwi-honeymoon, they got ama-welcome drinks anotshwala ne, and usisi wathi they mustn't drink them because they are alcoholic, and wathi ubhuti, "No, let's drink them, yabo, singaphoxi, singabaphoxi abantu ngoba bakwenze ngothando." Emva kwalokho kuzibalanga, he drank half a glass yotshwala ne. Baxabana kakhulu kwi-honeymoon, kakhulu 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 kakhulu, bebanga nje leyo half a glass. According to what he's saying, uthi he was trying to explain all the time ukuthi no, it was just half a glass, half a glass, and it's not like I was drinking, but I was trying to be nice, yabo. And then usisi afika kubo, okwahlangana ama-families trying to resolve the issue. After leyo meeting yama-families, osisi baqoqa impahla yakhe yonke, zishibhile kanye zimnandere for whatever reason. See, instead of ukuhlala hile, amove on eseready, she decided to move on quickly, ahlabekise u-ex-boyfriend, whereas akekho ready ukumshiya. Ubenziwa nje ukuthi kubuhlungu, kanti nge-bad luck move on nomuntu oserious empilweni, ofuna into eya phambili, especially knowing ukuthi uwumfundisi. Some pastors ngempela basaphila lapha ekuthina can't just jola jola, kufanele ngithathe umfazi. So kungenzeka ukuthi ubemhlabekisa, and usisi usindisiwe, upastor usindisiwe, bebesonta, kunomlilo yaphambili. Guys, inhliziyo ayipholiswa omunye umuntu. Yes, bakhona baphumile kubuhlungu, bayopholela kwabanye, mase bepholile iproblem baqhubekela phambili, cause if ulimele akuvamisanga ukuthi umuntu ozokupholisa ubuhlungu ugcine kuyena, because awumboni, awukwazi ukumbona lutho wrong ngalesikhathi ufuna kupholise. The only thing osuke ufocus kuyona ukuphola. Then immediately uqeda ukuphola, you move on, uye kwabanye usupholile. So kunomuntu ohlukumezekayo kwi-process. Indima yokuthi nje azowupholisa wena. So ngiyacela abantu bakithi, akunalutho ukuthi if you are not ready to move on, unga-move on. If you are not ready to leave a person, ungamshiyi until ube ne-sure yokuthi angisamfuni. If ukuzwisile ubuhlungu obukhulu kodwa uyabona ukuthi inhliziyo iyanqaba, rather ithi ukuthi gozololo kancane until inhliziyo ithi no, ibuhlungu lento and angisakwazi kuyimela, u-move on. Ningahambi nizwise ezinye iy'ngane zabantu ubuhlungu. And even nani bantu, nani enisuke kuziwa to see phela, nawe ake uzame ukwenza i-research nyana. Kubalulekile ukwazi ukuthi uzube single nje, girl, uneminyaka ewu-25 noma ewu-30, uphumaphi, yini ekwenze wa-single, because it's not everyone obe single by choice. Abanye bashiyiwe, balimele, bafuna ukuhlabekisa abantu. So nathi uma ngabe sizofuna umuntu abesempilweni zethu, make senze yethu i-research ukuze singazitholi sisentweni efana neka-Cedric. Awesome. Thank you so much, Makumalo. Next week, I think maybe we should also look at what you just spoke about, the pressure. Why must we pressure people into getting married? I'm born again. Why? I can't jol jol, I must, yeah. Even nalento yokuba single, when you're single and everyone's pressuring you ukuthi iba Ontanga bakho. Uyindaba uhleli, those are some of the things that we really need to dive into, because those have caused a lot of bad relationships. Yeah? Yep. So thank you so much, Makumalo. Sishifile kanye simnandere for whatever reason. See, instead of uhlala hile, a-move on ese-ready, she decided to move on quickly, ahlabekise u-ex-boyfriend, whereas akekho ready ukumshiya. Ubenziwa nje ukuthi kubuhlungu, kanti ngebad luck move on nomuntu o-serious empilweni, ofuna into eya phambili, especially knowing ukuthi uwumfundisi. Some pastors ngempela basaphila lapho ekuthina can't just jola jola, kufanele ngithathe umfazi. So kungenzeka ukuthi ubemhlabekisa and usisi usindisiwe, u-pastor usindisiwe, bebesonta, kunomlilo yaphambili. Guys, inhliziyo ayipholiswa omunye umuntu. Yes, bakhona abaphumile kubuhlungu, bayopholela kwabanye, mase bepholile i-problem baqhubekela phambili, because if ulimele akuvamisanga ukuthi umuntu ozokupholisa ubuhlungu ugcine kuyena, because awumboni, awukwazi ukumbona lutho wrong ngalesikhathi ufuna kupholise. The only thing osuke u-focus kuyona ukuphola. Then immediately uqeda ukuphola, you move on, uye kwabanye usupholile. So kunomuntu ohlukumezekayo kwi-process, indima yokuthi nje azowupholisa wena. So ngiyacela abantu bakithi, akunalutho ukuthi if you are not ready to move on, unga-move on. If you are not ready to leave a person, ungamshiyi until ube ne-sure yokuthi angisamfuni. If ukuzwisile ubuhlungu obukhulu kodwa uyabona ukuthi inhliziyo iyanqaba, rather ithi ukuthi gozololo kancane until inhliziyo ithi no, ibuhlungu lento and angisakwazi kuyimela, u-move on. Ningahambi nizwise ezinye iy'ngane zabantu ubuhlungu. And even nani bantu, nani enisuke kuziwa to see phela, nawe ake uzame ukwenza i-research nyana. Kubalulekile ukwazi ukuthi uzube single nje, girl, uneminyaka ewu-25 noma ewu-30, uphumaphi, yini ekwenze wa-single, because it's not everyone obe single by choice. Abanye bashiyiwe, balimele, bafuna ukuhlabekisa abantu. So nathi uma ngabe sizofuna umuntu abesempilweni zethu, make senze yethu i-research ukuze singazitholi sisentweni efana neka-Cedric. Awesome. Thank you so much, Makumalo. Next week, I think maybe we should also look at what you just spoke about, the pressure. Why must we pressure people into getting married? I'm born again. Why? I can't jol jol, I must, yeah. Even nalento yokuba single, when you're single and everyone's pressuring you ukuthi iba Ontanga bakho. Uyindaba uhleli, those are some of the things that we really need to dive into, because those have caused a lot of bad relationships. Yeah? Yep. So thank you so much, Makumalo. Where Pleasure. can we find you on your social media? On Instagram, Thobile K. I'm live right now. On Facebook, Makumalo Mseleku. On Twitter, Makumalo Mseleku. Awesome. Mina nomthandazo ngithi kuwe ngale ring, I accept your love, that I will love you and take care for you, ngibe yilo mfazi ofisa ukuba wuye, ngibe yiloko ukufisa kwenhlizweni yakho. Ngizokunakekela, ngizokuthanda, futhi ngithi ngiyakuthanda. Jaha, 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 jaha. Let me get that picture in. There we go. Nice. Ngokuphuza abantu.